talk too early. Oh, Indaba, talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Ndomandumane sikumukele gagazini. Ndumandumane yadumezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bhejembeje mfazone empandla inhliziyo zamadoda ayibomvu nabasetete nabasenyimbane mkhonto kwazi igazi indaba ikhala amanzi dictionary indaba ididi umndeni ngalunywa njengaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha ikhukhula ifikile zinetha mina sanibona negagazini. Yes, sesimazuke ukhethelezi because une show kule show ka Harrison ekseni ungavuka nabo ngomgqibelo nangesonto as well. Sikhuluma indaba yokuhlola namhlanje dokotela kumuntu mhlambe osilalela for the first time. Lento le yokuhlola yini kahlehle isebenza kanjani mongasuyichaza nje uyikhe phezulu. Okay. Into yokuhlola okokuqala ukuhlola kubalekile ngoba ila umuntu esuke efuna ukwazi ngento esazokwenzeka. Nento esenzakalile nento eseyenzeka edlulile nesazokwenzeka and then kubalekile ukuthi uhlole ngoba kuyakwazi ukuthi ikhanyisele ukuthi kukhona into embi esazokwenzeka noma do you know ukuthi lelithende olibhidela kusasa njengoba unqene ukuyakhona uzolithola yini abantu bakini basuke bekukhanyisela ikanjena ke uma uhlole esigodlweni kuhle ngoba umuntu ngisuke ngisebenza ngesithunzi sakhe uma efika kumina ephambi kwami bese ngikwazi ukumbuka bese lento iyakhuluma but masise emsakazweni angithi into ebalekile kubalekile ukuthi abe more akhulume kakhulu ivoice yakhe ngizwe kakhulu that is why ngiyayithi umba mnandi kakhulu futhi mayizothi yazi ngithema ngilele ebusuku ngibonisa ukuthi nokuthi bese by the time ekhuluma ngimbamba ngimthwebela ngevoice yakhe. Okay. Ibalekile le kumina ngoba abalaleli abaningi mabengena kuhlelo lifana nalolu ufike angene bese ethi awungibhekela ngempilo yami so ibanzima ke kanjalo umuntu ozovela ngena ethi hayi sanibona negagasini ngicela ngihlolele ibanzima ngoba ngithi mangisaqala ngithi ngiyamcash up evela ethi ngicela ungihlolele it's becoming voice ungasayibambanga. Okay, so mhlambe ungasichazela I will ask you ukuthi khonto iboniswayo ephusheni or uzizwa kanjani just ukulekelela. Kune question la ekhethelezi ngizoya nje kubalaleli nje ngomaduze 0861596596 indumba ila ohlolela khona. Kuyenzeka fika umuntu ngoba ephushwa yinkinga ezimsukumise phansi kodwa manje uthola ukuthi akanawo amandla okukhokha inkanyiso kodwa ukwazi ukuthi umhlolele noma kunjalo sengisho nje generally ezabelaphi. Good question. Ukhehlelezi nginendumba lekade ukhuluma ngayo esithi isigodlo abanye bathi indumba isigodlo right ngiphinde futhi ngibe nesonto leli esuke sikhuluma ngalo no Harrison ngesonto sinaleli sonto lasekuseni ngo7 sinaleli lasemini ngo11 elizayoni leli ngoba kuyiphasika sobe siwahlanganise wonke sisebenza sisonto right esontweni it's either lasekuseni noma lasemini njengoba usukubona ku YouTube lapha ku Dr Khehlelezi ku YouTube awukhokhisa umuntu kuba mahala kahle ngangikwenzela lokho esontweni ukuthi umuntu uma ngimhlolele emsakazweni ngamhlolele esontweni akufanele lo muntu ngimcharge kufanele kube into yamahala so noma ungazi ukuthi hayi ukhehlelezi uyabiza in but mayibiza why unga keep on attending isonto and ma attend isonto musukuza ngomqondo ukuthi mina ngizela ukuthi one day angitakule angihlolele no iza ukuthi ngizosonta umoya oyingcwele uzokhuluma kuwena ma unenkinga a critical one emergency uNkulunkulu uyakhuluma ngicaphune nanoma ikuphi bese ngiyakusiza ke. All right, no ngiyayizwa kodwa kubantu laba bakunika amandla nabakini mawuyinyanga akukhocala osuku usulenzile uma uzohlolela umuntu engakhokhi. Okay. Esontweni akakhokhi kumahala but esigodlweni kuyafanele phela ayikhiphe imali yabo le abayirequestayo okuyinkanyiso yokuthi ahlolelwe then lama sekufanele akhokhe maybe sengimchargeile kuyenzeka kwesinye isikhathi lo muntu uhluphekile kakhulu msize mahala lo maybe bezomcharge 5000 lo muntu lo mcharge 1000 rand akanalo uthi uswele then iyothi into yakhe mayilunga abuya azobonga esezobonga ngizwa kahle. All right, anonymous exopo sawona so njani si right kunjani kwena right. Yes This call is now being recorded. Mfethu ngisacela lokhu mkhulu akathi ungicheckele amaziteleki. Okay, mfethu I know ukuthi uyarecorda le phone call wenza kahle so that uzoyikhumbuza uma usukhohliwe kodwa ngicela ukuthi ukhiphe nje ama headphones ne speaker khona sizokuzwa kahle. Okay. All right, sure. Nangu anonymous. Bhoti wami
Sure. Right. Uthi umoya engcwele lo bhuti Alex asimkhulekele kakhulu. Masimkhulekela into yokuqala engiyibamba la kuyena ngibamba isikhali. Uthi umoya engcwele kunesikhali esiza kabi njengomuntu angathi njengamanje masibheke kuma Easter ngaze ngimfihle ngathi ngimfihlelani wathi umoya engcwele kunozungu alwakhelwayo lo muntu njengomuntu angathi kunezinsizwa ezintathu ezingabuya kube sengathi zimhlelela indaba enye wathi umoya engcwele bekufanele uthi mawungena la ngize ngithi mina ngabe ngigeza ijele njengomuntu angathi kwakufanele uthi ngabe usokwaboshwa wena ngoba masilandela ngomoya engcwele la ikhona into ephakama kuwe njengomuntu angathi wazala wembethe kodwa lento yaphanjaniswa kabi emsamo wakho izinto zakho ayilungi kahle bhuti njengomuntu angathi wena ulandelwa into engathi ifela imnyama njengomuntu angathi kunosisi ongalikhuluma ngeqiniso kuwe njengomuntu angathi wachithekela isisu wangayisho lento kwageza yena yedwa wena wangageza wathi umoya engcwele ulandelwa amasha ngoba ngisho nemali ivalekile kuwena izinto zakho ayilungi Ya kulento izana kunjani phela manje ngoba ngisho ngihlanganisa indaba omsebenzi ayihlangana ayihlanganayo. Kufanele baba ugezwe kodwa mawugezwa kutholakala imali ewu7 ama 1 kuphela kodwa mawuzogeza ugezwe ngamanzi olwandle lamanzi uqala wabilise kuqala if bekuya ngambe ngizothi mina awuthole ngisho nento engathi upowder wesibhamu bese ngathi namanje uyagezwa lento kunento esivala ngoba angazi noma wakwaboshwa noma ukhona umuntu wakwaboshwa yini ngoba kunaleli jele elingafuna ukuvaleka noma elingafuna ukuthi lisuke kuwe lokho likulandelile ngelinye ilanga siyozwa kuthiwa wena uboshela into ongayazi. Hayi ngeke ngoba njalo la ekhaya ke ya kumele sivale baba lento ngoba liyakulandela leli jele elifuna ukuza kuwena. Okay, all right. Lento le u7 ufuna ngiye njani uzoyifaka phakathi kwamanzi la olwandle bese lamanzi abiliswe bese ugeza ucoshe lento. Okay. Right, sisenhlanhla mfethu ngiyakubongela nami ukuthi ukwazile ukungena. Ngizodlela ke exobo ngiye eshowe kuBheki. Sabona Bheki? Yaphila futhi. Right, kunjani kuwena? Ngiright la nduma. Amen baba. Sacela ungibhekele nje la endlini nama izinto ehambe kahle ngo. Uthi umoya engcwele asikukhulekise baba uBheki. Uthe uBheki igama lakhe. Yeah, yinda. Mangilandela la ngomoya engcwele angazi noma second born noma bani third born uthi umoya engcwele ekhaya kini anginiqoqe nonke nginihlalise phansi kube sengathi khona into enhlambuluko engiyifuna kubantu bonke ekhaya ngithi mina ake nigezelane noma nikhuphelane izifuba zenu ngoba kukhona into eyinkulumelo kubalekelwa abantu abadala kube sengathi ngabahlalisa phansi ngithi ake silungisene udaba la ngoba ukhona uqhekeko olukhona phakathi angazi mina 2007 ubani wayizalwa umntwana osemncane noma wazalwa ngo2007 wathi umoya engcwele kukhona into ehambima njengomuntu angathi izulu elake langena kabi langena kuzala omnye umntwana ngo2007 wathi umoya engcwele angibuyisa inyanga kaSeptember wathi umoya engcwele kukhona into engathi umlilo kwakufanele uvuke ekhaya uma ngilandela la ngomoya engcwele bhuti ikhona into eyimali okufanele ukuthi wena ngabe uyahamba uyoyisayinela noma ngabe uyahamba sithi thina congratulations uyayithola wathi umoya engcwele izinto zakho zistakile manje kodwa kunalento emhlophe ezayo eyinhlanhla emhlophe njengomuntu angathi ngaze ngithi mina kukhona into ade kufanele ngabe iphumelele last week kodwa lento iloko ihlehla le deal wathi Jehova ikhona into ezohamba ikujabulise kodwa kunenhlambuluko embi kodwa kufanele ngabe siyayihlala phansi ekhaya sithi silamu labantu abangasekho siphinde silamu labaphilayo abangangenelana ekhaya. Hayi yazwakala baba ngiyabona into zami ayihlanga ngisabathenga ukuthi ngiyazama lokho kubambeka kodwa ngiyakuzwa lokho kushoyo. Amen. Mama kuthiwa ngenza lenhlambuluko afuna khona wonke umuntu noma kahle ngisuba umndeni wonke. Umndeni la benihlala nabo ningaze nibaqoqe bonke kodwa la benihlala nabo kube sengathi khona into enixoxayo manje ixoxa bageze izandla bonke labantu bese uthatha lamanzi abageze ngawo izandla bese ugeza ngawo wena ngoba masenza kanjalo kunento yosebe siyiwasha kuwe. Ngiyaqaqa. All right, siyabonga kakhulu. Ulalela Indaba Yesintu Gagasini sino Professor Khehlelezi and uyasihlolela asitshele ngeindaba zakho so na ungafona ku 0861 596 596. Loluhlelo letholakala kwi-app ungayibuka ivideo yakhona ungayeke na kwi-podcast section uzokwazi ukuyilalela otherwise usikhona na ku-YouTube channel yeGagasi Indaba Yesintu siyahlola 0861 596 596 just nje ukuthi uhlolelwe before singene kuma Easter. Ngithatha ubanzi nawo banzi ukwiGagasi kwindaba sabona. Sanibona njani? Siphilile mfowethu kunjani kuwena? Ngiyaphila nami ngibingele lapho ku Barnabas indumandumane yadume izizweni. Amen baba. Umkhulu mhlambe sengimpuphe kwaze kwaba u10 bese acela umkhulu angihlolele.
yazi baba uma ngikhuluma nawe la kunomkhulu owayizala ubaba wakho owayikade isayoni uyangizwa ngithini manje wayesayoni lo muntu engimbona la kuwe wathi uNkulunkulu lo muntu wayithanda ukubeka inwele njengomuntu angathi wawuthuma umbuka uzoyitshela uthi uyiNazaretha wathi uJehova no man kunengilozi ekwembathayo wena kodwa ingilozi lena njengomuntu engaze ngithi ingilozi yasesayoni straight njengomuntu angathi ngaze ngithi mawuthola isikhathi awuthole lijazi eligreen ebese ulenza inkanyezi ezimbili emva nesiphambano esincane esimhlophe bese ubuya nalo kimi kodwa mawuza nalo kimi lelijazi uphathane nenkukhu emhlophe ngoba uma ngilandela la wena umakoti wakho ozomthatha ngibona uthatha umuntu oyiwele wathi uJehova ikhona into ehambi kwembatha njengomuntu angathi vele umsebenzi wabantu abadala uhamba nawe wena ngoba ngibona ujikelwa abantu abaseduze kwakho njengomuntu angathi ungaphupha amanzi ngaso sonke isikhathi kunalamanzi owaphuphayo yathi inkulumo yasezulwini ngibona ujikelwa abantu yathi inkulumo yasezulwini kukhona inhlanhla kodwa lenhlanhla yazi ngizwa mawuloku uhamba buti kukhona into ekunukelayo njengomuntu angathi unukela impepho angathi kunobantu ade beshisa impepho wathi umonqele labantu abadala sebephezulu kuwe njengomuntu angathi bafuna ukusebenza kunjalo baba kuthanga ngivele nganukelwe impepho nje ngivele nganukelwe impepho umkhulu thola lenkukhu emhlophe baba bese uthola lejazi eligreen uze nalo kimi sibone ukuthi senza kanjani mkhulu ngizocela ukufika esontweni ngolesihlanu nazo zonke lezi khululeka baba siyobe sibhizi vele fika ngo Friday inkonzo iyaqala ngo6 ntambama ngiyabonga mkhulu amen okay siyabonga so kusho ukuthi lento yamaphupho ungayithathi kancane impela that is why ngithi umuntu oza nephupho kuba mnandi ngoba ngilandela from lapho bese ngiphume ngi-edokunye from lapho nje ephupheni iphupho lisuke liconnecta nesibonakalisa abantu abaningi wathi umkhulu mangilele ebusuku wathi abayosizwa wena abantu abayoqale bakuphuphe ebusuku lo ngakakuphuphi naye noma engafika kuwe kodwa iorder lakhe liyobe lisenziwa uma selizofika sekuzolunga bayokuphupha ebusuku sure. Alright, ulalela indaba egagasini. Senza lohlelo njalo nje ngolwesithathu sidiscuss nje ama topic ehlukahlukene. Namhlanje nje sifocus ke kule kade sagcina ukuyenza ukuthi uKhehlelezi kasihlolele. Ubeka nje indaba yakho mawunombono ubeke and then bese sizwa ukuthi ke uxazululeka kanjani. So nayi question la ade ngikhuluma ne-expert yeinhlekelele washo ukuthi sila sikhona ngenxa yama climate change and abanye bathi induna namakhosi zibeka abantu eindaweni okungamele zakhe kuzona. Akwenzeki ufikelwe isimo sokuthi kuzoba khona imvula ezizohamba nabantu ikhukhula eKZN usheshe mhlambe usixwayisa kuyenzeka lokho ukuthi mawukhona ukhuleka bese kuthiwa sikhona isimo esinzima uzokhumbula eBhayibhelini uNoah uyatshela ukuthi tshela abantu ukuthi ke bakhumkhumbi ngoba ukhona uzamcolo zayo abamlalelanga abantu isikhathi esiningi ke noKhehlelezi mayikhuluma baye bengamlaleli kodwa ke this time uKhehlelezi uNoah ka2022 ngasho ngithi nguNoah ngicela ukusho lokho ngoba asingene kulomkhumbi singasali ngaphandle ake sikusho lokho ngoba phela but Alex asilikhuluma iqiniso uJesu naye wayefana noKhehlelezi wayenyanga ithi ingoma inyanga enkulu enguJesu Kristu uKhehlelezi nje into eyenziwa uJesu nami ngiyayenza kuyikuthi kaIsrayeli sizwe sakubo le bampraise kakhulu uJesu bampraise in such a way ukuthi nathi sagcina sizwa ngoJesu kakhulu ukuthi hey lo muntu ebenza izinto ezinzima why uKhehlelezi na uKhehlelezi mayingapraiswa ngabakubo kakhulu bayongihlonipha nabakaIsrayeli nami ngibe uJesu wakaIsrayeli so kule yenhlekelele yini bengadinga ukuthi abantu bakubuze eqala noma yinto ekufikelayo uthandaza nje into othi mawuthandaza ifike angikhulumi ngoKhehlelezi kuphela ke manje sesikhuluma umuntu omelaphi wendabuko sesikhuluma umuntu omprofeti sesikhuluma umthandazi kuyakwazi ukuthi mayikhuleka bese yaboniswa uzokhumbula ukuthi uma ngenza isiprofeto sami sonyaka mawuqala ngithe kukhona ubunzima obukhulu esizobhekana nabo siyiSouth Africa ngibona kudlula kakhulu futhi nabantu abadumile bedlula bengena esimeni sokuhlupheka kakhulu ngabona abantu bengena enhluphekweni ngabona ama politicians azojikelana akhiphelana imfihlo isiprofeto sami sonyaka mawuqala lo ngikhipha isiprofeto sika 2022 so of which angisho ukuthi ngangi-includeile imvula kodwa ngabona kubhubha abantu okay sure nangiKhehlelezi esho ukuthi uNoah ngoba uyena ona lawo mandla nezibonakaliso ngithatha anonymous okwindaba sabona hello
Oh shame akuvumi ngiyacabanga network ibuyishayeka kwezinye indawo kulungile ke sizodlula nawo sizothatha omunye umlaleli and ukwindaba zinhle eThekwini. Yebo sawubona. Ngikubiza kahle uzinhle noma uzinhle? Uzinhle. Zinhle. All right zinhle. Asikuhlolele ke nangikhethelezi. Yebo, bengisacela nje ubaba ngichazele inkinga yami benginenkinga yesibongo. Isibongo engisebenzisa kwakungesona esami. Ngenza kumsebenzi ngokuyalelwa ukuthi angikwenze kanjani. Ngewenza last year ngoJune, but ayikho into esashintshile empilweni yami, impilo yami imile. Okay. Lana siswami ngizoqala ngikululeke. Kwakufanele lo muntu ayekutshela ukuthi akusona isibongo sakho. Akutshela ukuthi uma usuphuma uyenza kanjani le nto makuukuthi wayeprofetile. Mina bese siya la ngokamoya. Ngokamoya sisi angazi uthi umoya engcwele kimi awuhambe uyongifunela abantu bakaNdlovu. Mangikhuluma nawe manje kuthiwa hamba ufuna abantu bakaNdlovu. Mawufuna abantu bakaNdlovu angazi ungenza kanjani for us to prove ngoba uma ngikhuluma nawe la kudilika isibongo sakaNdlovu kwathiwa tshela lo muntu ukuthi akahamba uhamba awukhuluma nabantu bakaNdlovu ngoba kukhona umhlobo obungase buvele lapho njengomuntu angathi singaze sihambe siyokuhamba sikufake kulo mndeni ngithi unobuhlobo wena bakhona kodwa iqiniso la fihlwa abakazi bakutshele lento intsha engikutshela yona wathi uMongcele lungisa lapho ngoba usazohamba ulungisa kungalungi kodwa mawungenza kanjalo ngelinye ilanga maybe uyobuthula ufakazi uthi Dr Khehlelezi. Uma ngiya kaNdlovu ngizofike ngithini because anginabo ubudlelwane nabo. Right, lalela ke sithola umuntu wakaNdlovu sisi angazi noma lezi zinto zesilungu ama DNA noma ini kuyahambisana umuntu mayihamba isibongo siyisibongo fanana kodwa bengizothi mina awuqala uthole lo muntu wakaNdlovu mawuthola lo muntu wakaNdlovu kube uyena oqala ngathi ukushisela impepho kubike ezidalweni athi njengamanje uma kuumuntu wakini kunento ezoconnecta kuwe ebusuku isibonakaliso esistrange esizofika sikhuluma ukuthi danki njengamanje sekukahle angakufaka esibongweni kodwa khulume ngawe njengomuntu angathi uyakumukela after that ukhona into ezofika iconfirm kuwena ebusuku amalanga awu5 engakapheli. Yes. Ngiyamba kakhulu ngizokwenza lokusho. Amen. Uphendulekile siyabonga kakhulu. All right. Alright. Okay, sure. 0861596596 I'm sure you understand kule namhlanje discussion asikwazi ukuthatha ama calls ku Twitter na ku Facebook because kufuneka ukuthi yabo ku connect imoya and ukuzwe uphenduleke ugcoliseke as well. Ngithatha uNhlanhla nawe eMnambithi sabona uNhlanhla? Yeah, sanibona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Naqala nahlaselwa ikhukhula eMnambithi sasingazi ukuthi kanti nakuthina la eThekwini ziyeza Yeah, bezikhona. Sure, nangikhethelezi. Yeah, sabona doctor. Yebo. Sacela ukubuza nginamaphupho ngilala nabantu besilisa nempilo yami nje ayihambi kahle. Sacela ungizwele. Siswami uphuma wakho okuzalayo. Usewashona. Bekuthiwa mina angiyeke wena kodwa ngize ngiyofika kuma wakho okuzalayo. Mawuthi akasekho emhlabeni usho kahle ngoba lento ekuhluphayo yayihlupha uma wakho before ashone ushona ekhala ngohlangothi lwakhe laka left njengomuntu angathi khona into eyayimdla ngaphakathi kwakufanele athi makadlule emhlabeni adlule esenenkinga yezinso zakhe noma ehlushwa ushukela uma siloko esikhuluma nawe manje sisuthi umoya engcwele kukhona impahla yakho yangaphansi noma kune tight eyayi blue engathi isibhakabhaka eyalahleka ithema ilahleka le tight kwawusetshenzwa insila yakho ngoba uma ngiloko ngilandela ngomoya engcwele la sisukhona umuntu wamboleka imali wena noma wamnika imali wagcina lo sise engayibuyisanga le mali senishwabulelana noma esekuphosa ngamagama wena wathi umoya engcwele wena sisuhanjeliwe wasetshenzwa ngamaspom ukuthi umuntu wesilisa ungamtholi that is why na ku relationship yakho ukuthula kukho kuhlala kunokuxabana. Kunjalo konke. Oh so manje appetite le blue. Angisayikhumbuli ngathi kwenzeka kudala. Ya sisilento indala kodwa lento isabuya yiyo lento sisebuya yenza ukuthi ulale nawe ebusuku ngoba lento yasetshenzwa kwaba insile esetshenzwayo. Nginanokuzwa ngishaka ikhanda kuhambe nesandla yonke nje kalezi. Amen. Ilento ebuya kuma wakhe engisho ukuthi le washona uma wakhe sephethe uhlangothi ibuya nakuyena manje. Sacela ukubuza ngingenze njani ukuze
ngizama ukuvala noma ugezeke. Right sisi ngicela ukuthi wena yakho kuyofanele ukuthi uzama ukufika kimi kodwa mawufika kimi ngeke ngicharge imali ngizokwenzela nje mahala. Yebo ngiyabonga kakhulu. Amen. All right, siyabonga. Awuyichazele nawe dokotela. Lo sisi lona uphuphelana nabantu besilisa. So kwenzeka nike kumuntu athandana naye kumanje uma kukuthi ubuya be namaphupho akanje ayinabungozi yini okuya kumuntu wesilisa wakhe? Inabo ubungozi ngoba uma ephuphelele nomuntu wesilisa at the same time mayifika la kumuntu wakhe uzofika esengathi ebelele nomuntu wesilisa. Abanye abantu besilisa imoya isuka iphezulu athi esuka lapha ethi hamba wena ngoba vele ubuya komunye umuntu wesilisa usuzolala nami. So ngeke ngize ngimelane nawe ngoba wena uhamba ulala kanti omunye umuntu oright akashesha ithathele phezulu indaba. Uyayilandele kancane azabona ukuthi kunalenkinga abhekane bese yamthatha ethi ake siphume siye kubantu bese sibheka ukuthi lento singayinqoba kanjani. Okay. All right, Indaba Yesintu and 0861596596 izo zonke ezamabhizinisi ezasemsebenzini ezasekhaya ezothando ezakho nje nokugula ungabuza akuhlolele ukhehlelezi 0861596596. You can catch him njalo nje on Saturday and Sunday at 5 a.m. with Harrison Mkhize. Yeah, I've seen ukuthi njengoba kune load shedding kuyenzeka kuhambe ngisho ne-network. So I'll ask ukuthi uhlale ucuphile ube nayo le app kaka CFM because it allows you ukuthi mangase kuthiwe mhlambe awukwazi ukubamba ugesi ungakwazi nani ukuthi uyithole podcast yohlelo lwenzekile lokuphuthile and then ukwazi nokuyishare and udownload nje for free kaka CFM and ungakwazi nokulalela kuyona futhi makuthi mhlambe ngala ku FM akuzi kahle. But for now siyahlola ku 0861596596 sino Khehlelezi. Sexolani ke nawe emadlangeni iseyutrech la. Xolani? Yebo sabonjani? Right kunjani Xolani? Ngiyaphila. Nazoke. Ngibingelele induma ngicela ngibhekele izinto zami ibheke ngekhaya sibhekami. Amen baba. Ubani isibongo sakho? Sibonga umthetho. Baba unyambosa ngithi. Ngisho kunjalo. Baba unyambose uthi umoya ongcwele angifuna abantwana bakho bazalayo uqala. Uma uthi wena sibheke ngawo. Wena baba ukhona umuntu owakulumba wakeqisa into phansi 1998. Uthi umoya ongcwele bekumhla ka19 November. Kukhona into owayijomba phansi. Kwangathi mawuyijomba lento kwakufanele wena wenziwe ukuthi ungabathola abantwana. Wathi uJehova masilandela ngomoya ongcwele la kukhona into ejika mawuthi wena uhleli nabantu njengomuntu angathi lento iyakhetha ngathi ungahlala wedwa. Ngididwa ukuthi baba manje yonke into kade uthi uyisebenzelile yazi bekumele ijike kube sengathi iyaphela kancane. Wathi uNkulunkulu namanje kukhona into evuleka njengeyikweleti njengomuntu angathi ungangena ezikweletini kakhulu. Ngididwa ukuthi baba uke wathi mawulele ebusuku wena ngelinye ilanga kwakufanele kube sengathi uvuka ngathi ucatshiwe emzimbeni wakho ngoba ikhona into eyikati elingidida noma elingihlupha ekhaya emva manje masibuyele ekhaya. Angazi noma uyayazi lento okuthiwa isikhova yini. Wathi umoya ongcwele kunesikhova ekhaya basazoxoxela ngaso masithi siyalandela ngoba ikhona inja esuka kwenye indawo izoshaya umkhulungwane la ekhaya lakini lapha ekhaya elikhulu entini zalwa khona ngoba ikhona imbuzi eyake yaduka noma into eyimfuyo yagcina ilahlekile yathi mayilahleka lemfuyo kwangathi kodwa qoba umsamo wena usahambi kahle ngoba kwayimanje akulunge intweni zakho nasekhaya kuthiwa kimi maniyohlola no kubhede emva esibongweni kwathi mina moya ongcwele isibongo senze njani. Wathi uNkulunkulu ikhona lento eluvalo kodwa ekuqhaqaza makufanele ubuyele ekhaya ngoba izindlu ziyabhidlika lo muzi mani thina awakha awakheki. Angazi baba ukhulume nami ngizwe. Kunjani impela baba kunjalo. Le ngicela sibuya kancane kule ngane. Le ngane iyangidida ngoba nje ikhona iyodwa angithi ngiyameyasho. Angizwa baba. Ngithi le ngane iyangidida ngoba ikhona iyodwa ngiyazi ayikho ezinye ngizazi. Ngezavela wathiwa nansi engangathi angiyazi azazi letho ekhaya. Lalela ke ngithi mina 1998 19 November kunento eyayitshalwe phansi wayeqiswa befungile bethi ngeke uzubathola abantwana wena uthi unengane yodwa usho kanjalo ngithi kimi kwakungafanele vele nabantwana ubathole mawuthi wena unalomntwana oyedwa usho kahle ngoba lo mntwana kwakungafanele aphile namanje lo mntwana usazokumangaza uma wakhe lokho ekubikele ethi kwayimanje impilo yakhe ayikho yinhle. Ngididwa ukuthi kunento engiyibona njengesifutho seasthma lo mntwana azohamba abanjwe ngayo kuthiwa yena unenkinga yesifuba
wathi uJehova kaphili kahle kwayimanje masikhuluma lo mntwana uhlala gule njengomntwana ongathi khona into efuna ukumntshontsha ezweni lasemhlabeni wathi uNkulunkulu isukumele lento ngoba kwasetshenzwa le nto eyimfuyo yalahleke ekhaya kini njengomuntu ongathi nabizwa ngamagama ukuthi izinto zingalungi manje ingayilungisa kanjani ngoba vele useke nakho waba nenkinga ngoDisemba mina aqala esikoleni umuntu wathi uyaqhileka azavuka ngenyawo ebusuku ngoba ngisho imnqamla umoya lento baba udokotela izofika ukuthi udokotela uphethwe isifuba noma ithi asthma lo mntwana futhi awuzama ukuthi makuthi uma wakhe nisathandana ekumthathu uthathe nalo mntwana niphuthume naye nize kimi kodwa maniza kimi ningitholela ubisi lwembuzi uyangizwa ngithini ubisi lwembuzi nize kimi angeke ngize ngicharge lutho baba Monday Tuesday Wednesday ngisuke ngikhona esigodlweni nangoSabatha ngisuke ngikhona sikhona ngikukhona yazi uke wathi if umuntu wakakuphupha usokuthi ezokusiza ngiyakuphupha unginika umuthi kodwa manje inkinga lomuthi angingazange wangitshela igama lapha angikhumbulanga ngoba wangijijelela wathi nawo lo muthi lo ugeze ngawo ilento ade ngisho ukuthi Alex sekuconfirmiwe lo muntu kade etshela ukuthi umuntu ozokusiza yiloya kodwa unenkani bodi indlela yakhe kukhomba emahlabathini la engisebenzela khona abakini sebekukhombile ukuthi baningi abafana nalo bhuti baphupha ebusuku baya ignore ngithi yamza sengihlole ngaqeda kodwa uthi sengike ngaphupha vele unginika umuthi ungijikijela vele ngoba ngitheze nobisi lwembuzi kunomuthi engifuna ufike ngimnike wona okay yayenza njalo ke bodi Ngiyabonga bo. No siyabonga kakhulu sikufisa inhlanhla. All right sise Madla Hekingeni eUtrecht ikakasi ngena khona ku 107.9 asalise sinamathela khona kule region ngoba sesiye Newcastle nawo kumlungisi. Mlungisi welcome to Indaba. Ngiyabonga ungene egagasini mina umlungiso kaMchono. Bengicela uDr Khehlelezi angihlolele yazi ngaphupha uKhehlelezi ngazathi ngihamba naye sengiphuphe amahlandla amabili. Nihamba namanzi. Nihamba nibheke emanzini. Cha nje sihamba nje naye kodwa ngokuphupha amanzi isikhathi esiningi. Okay. Ndoda yamadoda mfoka amacingwane. Yebo. Yazi uthi umoya ongcela ngikhuleke kakhulu kodwa mangikhuleka ngifuna into engathi umqhele wasekhanda. Ngathi ngifunani wathi umoya ongcela kunekhehle ekhaya kini elalivunula lishaya imvunulo liqede wathi uJehova angazi ngeke ngathi mangilalela ngomoya ongcele ngaye ngabona omunye umuntu osabathayo ekhaya kini ngathi mina kanti niyaligcina yini isabatha ekhaya kini wathi uJehova ukhona umuntu wayigcina isabatha ekhaya kini okumele kube sengathi ngithi danke enkosini ake simenzeleni umsebenzi wembuzi emhlophe ngoba lo muntu unikhululile kodwa nina lelo sikwa nisaligcini uthe uJehova kimi awutholi into engathi isiphongo sembuzi emhlophe ebese ukhuphukela entabeni phezulu yamaNazaretha kube sengathi uphatha imali u70 rand le mali ibe mhlophe kuphela ngoba ngibona umNazarethi la kuwe omhlophe ngaye ngabona uphethe ubhoko ngathi olwani wathi uJehova kukhona umuntu obuyayo wayinamandla ekhaya kini kodwa wayekade eyiNazaretha wathi uJehova into zakho zilele kuphakameni noma ungazusho ukuthi uza kuKhehlelezi ngeke usizakale kodwa bekumele ngikuthume phezulu ngithi awuye entabeni kube sengathi uyocela izinto zakho ziboshwe zibanjwe khona lapho kumele ziyokhululwa khona ayi usiyami manje Khehlelezi cela ukubuza ukuthi ngiye kaNazaretha noma ngiyele mina entabeni uye eNazaretha entabeni yamaZaretha ebuhleni baba ngizama ukusho kanjalo ngiyele ukuthi khona noma ngiye uphethe ingubo uphethe imbuzi emhlophe uyangizwa ngithini le mali ewu70 rand ama1 rand nama2 rand mawufika uyocela kunalento eyodwa eyi1 olokukhuluma ngenhliziyo yakho ukuthi makungaqaqeka lokhu mina empilweni yami ngiyobe ngiphumelelile hamba uye khona noma ungeza kimi ngeke ngize ngikwazi ukukusiza abantu abayokusiza ikhona lapho futhi ngeke usizwe ngamuthi uyofika ukhulume kuyovuleka ngiyabonga Khehlelezi all right uculisekile bhuti yebo ngicusukile all right siyabonga siyaqhubeka this is Indaba egagasini sure siyaqhubeka Indaba egagasini and siba khona on your radio 7 to 8 on Wednesdays yes and lo hlelo please research ku YouTube Gagasi FM na ku app video yakhona ne podcast ke ungakwazi ukuyilalela kuyona i-app namanye ama shows esike sawenza previously 0861596596 asiye eMayville eThekwini sabona Sithembile yebo sawubona but yebo sabona yebo igama lami ngikuthembile Mbatha ngisacela umuntu angibhekele kanti nginkinga kanti iyagula lento isigulisa iminyaka yomqobo imancane ke Sithembile ilokho zama ngicela nje ukuthi ukumuva kancane kule sport sokusona uye nje kwelinye khona i-network izoba stronger okay yeah connection yasishaya nje lapho khona into obukade uyisho
Yebo bhuti ngithi mina ngisacela umkhulu angibekele ngoba nginenkinga ngiyagula angisazi ngenze njani senginyaka ka4 ngiphethe into eyodwa nje angisinda angakhomehlulu ngiyagula nje. Asenze kanje sisi ngelinye ilanga awungitholele uyawazi umquba wembuzi. Ngizona baba Umquba wembuzi. umquba wembuzi yebo. Yeah, uthole nje into engango halfway teaspoon. Ebese uyongitholela isihlabathi sesiduli. Uyayazi into okuthiwa isiduli? Yebo ngiyayazi. Usicaphune phezulu ungiphathelele izinto zombili. Mawungiphathela uma sokuthandazela akumelanga sikuthandazele kule sonto lasekuseni. Kumele sikungenise kuleli lasezayoni, sikuthandazele lasezayoni, sithandazele lezi zinto zombili. Ebese lezi zinto siyayithatha siyayibilisa. Masiyibilisa kukhona isiwasho kumele ngikukhandele sona bese ngathi ngiyachatha. Uma ngikuchatha ngeke ngabuza ngathi mkhululu unamandla. Ngiyenzelani lento? Wathi uJehova kunento sisi ehleli la esinyeni sakhe ngathi ice eyigazi eliyisigaxa elihlele esinyeni sakho lento engafuni ukusuka njengomuntu angathi bekufanele uhlala wophe wena uhlala wophe. Wathi uJehova ikhona into owayijombiswa phansi enye waphinde wayidle ebusuku njengomuntu engathi babefuna ukuthi wena umsebenzi ungawutholi. Wathi uJehova lenkinga obhekane nayo akuyona inkinga yakho kodwa yimpi eyayikade ibambane nomama ekhaya ngoba that is why nomsebenzi ozothi mawuthola ungalast isikhathi eside uhlala unika icontract uphele uhlala uyogcina ungasasebenzi njoba into zakho zimnyama namanje. Yes. Ngiyeza mkhulu yena inkinga esendile kakhulu isilumo nje siyangibulala nyanga zonke siyangibulala kakhulu. That is why ngithi kunento eyakhile la esinyeni sakhe isigaxa. Yiyo lento ekunika inkinga uhlala izokophisa kube sengathi uhlala uba nama drops abakhona. Kodwa ke la uma sport soyaqeda buya nalesiduli ebese ubuya nalomquba uze la ngizokwakhela isiwasho uchathe ngale nto finish. Yebo baba ngiyafika ngoba uzofika emahlabathini sisevereni lemlaye ngisebenzela khona ungazi ufone uvela ufike nje. Yes. Amen. Okay. No. Siyabonga kakhulu nathi sesikufisela inhlanhla. Usithembile Mayville siya ku Anonymous eThekwini. Hello Anonymous. Baba sikhangane ndumandumbane ngiyakhuleka. Amen baba. Siyavuma baba. Yebo. Ndumandumbane kufisa ukuthi mhlawumbe ngicela ungiphenyele career wise engifike la ngibona khona ukuthi ifanele ngiyalontsha experience esiningi kodwa ngithanda ukuflatheleka kancane nokuthi nje inkinga enginazo ke ebhekene nami ekhaya mhlambe ukuthi ungivulele nje ukuthi ngiyasha kanjani. Yazi baba mawuloku ukhuluma la uthi umonco lokuqala angisuse lamadoda amabili ngiphinde ngisuse umuntu wesifazana oyedwa okulandelayo. Wathi uMongcele ukhona umuntu ongeke ngahlekisana naye noma oke wahlekisana naye kakhulu empilweni nabambisana nithi niyaphambili. Wathi uMongcele mawuloku uthi wena ushona phansi bekumele ukuthi ngabe ngikwesinye step manje. Wathi uMongcele lento inesandla somuntu wesifazane njengomuntu angathi uthe wena usafunda noma usazama ukuthi uyaphambili beyiphila naye naseniyahlukana. Wathi uJehova lo muntu kodwa nahlukana kabe kudlisile njengamanje udlisiwe wena into ekurulayo urulwa into engathi lidliso njengomuntu angathi awukwazi ukuqhubeka phambili njalo into yakho elibusiness noma njalo impilo yakhe yabambeka kodwa ibanjwa lo muntu wesifazane. Thomo Ngcele ikhona into okwakufanele yenzeke noma khona umuntu okufanele nisayine enye deal ngo2020 kunento okwakufanele uyisayine njengomuntu angathi kunebusiness okwakufanele kube sengathi libekwa ngokusemthethweni. Wathi uJehova namanje ngike ngabona mina kulahleke ezinye izitifiketi angazi noma uphuma ema university noma uphuma yiphi. Wathi uMongcele kuba kufanele kufunde wena uqede ukuthi makufanele kuphuma izitifiketi kube nezitifiketi ezibambelekayo kube sengathi ayifuna ukuphuma. Wathi uJehova kukhona lento ewutikolosho ohleli nayo njengamanje mangikhuluma nawe yazi kunento ehlehle bisingathi memva njengomuntu angathi kunento kade kufanele kube sengathi ngabe bengigcwalisa noma bengiapplyela kufanele ngiyithole lento. Wathi uJehova kumanje kume yonke into kodwa ngisazi nami ukuthi yini okumele ngiyiphushe ngoba ngiyakubona indoda ezamayo uzuzama ukuthi ake ngigqume ngalokho ngiphinde ngenze ngalokho kodwa stila kunyakazi. Ndumandumbane hayi ushaya khona ngiyakuzwa futhi ngiyawuzwa nomuntu ukuthi 2012 nje kona futhi ikubona lokho sengafisa mhlawumbe ukuthi inqubela phambili ngoba ngeke siqede wonke emoyeni. Baba mawungazama ngelinye ilanga mawuthola spare time mawusuzamile futhi wahluleka yonke indawo ngicela uze kumina mahala uze kumina sibone ukuthi akukho yini esingakuhlanganisa okubili okuthathu sibone ukuthi kuyapi ngelinye ilanga maybe uyobuya ungibonge nami. Ndumandumbane baba sikhangane yabo.
Amen. All right, no siyabonga kakhulu mfowethu. All right, sure. Sithatha ke uMbongiseni Moy River. Sabona Mbongiseni? Mbongiseni Moy River, sabona? Sabona njani? Si right, kunjani Moy River? Siyaphila kuyabanda siyaphila ngiyabingelela baba umthiyane ngibingelele nomkhulu ukhehlelezi ngikhuleke ke nasendodeni ndala indoda enkulu esifisho umhlaba wonke umkhulumane kuningi ngithi ngiyakhulela Dictionary indaba yithethe umndeni. Yebo bengithi hayi nami ngicela nje umkhulu ethi ukubhekabheka izo nje ziyalena ngibona ukuthi mhlambe engakebone ukuthi inkinga. Two things okokuqala engibambayo baba mangikhuluma nawe. Number 1, ngihlushwa isisu engizwa mangikhuluma nawe sigxuphuzela ngathi siwulwandle siyakhukhumala siphinde sehle. Into eyenzeka kuwe manje mangikhuluma nawe. Number 2, ngahlushwa ikhanda on my left hand side emehlweni lehla lize ngasekhaleni lakho manje njengomuntu angathunukelwa igazi ngamakhala mangikhuluma nawe manje. Uthi umoya oyingcwele ngiphinde ngireverse ngibuyele emva. Baba ngo Tuesday angazi ukuthi bewukuphi ngezikhathi zabo kora 2:04 ntambama kodwa awusemotweni kukhona ingozi okwakumele ikubambe uyangizwa ngithini kodwa wathi uNkulunkulu angibonga idlozi lasekhaya koma wakho ngoba lento ayenzekanga ngithi Tuesday kwaku 3:45 ntambama kunengozi okwakumele uhlangabezane nayo uma ngikhuluma nawe manje kukhona into ezinyawo zakho njengomuntu angathi lezi inyawo ungayifaka emanzini afudumalayo uthi uyayithoba ngoba unenkinga wena yezinyawo njengomuntu angathi lezi nyawo zingashintsha zibe nephunga wena baba uke wathi mawuzala wazalwa nengubo emhlophe okumele ukuthi mawuye ebantwini bafike bayibambe lengubo bathi uzale wembethe kodwa bayahlulwa kuyembula wathi uNkulunkulu sewufike egcineni manje njengomuntu angathi kumele sikwembulele yona wena uke wathi mawugcina ukuhamba wagcina uye komnye umama wafika ukuhlolela kahle kodwa wahlulwa kukulapha kunjalo Jesus my Lord awuzama ukwenza isikhathi unyonyobe baba njengonikodima ufikela kimi sibone ukuthi senza njani yebo mkhulu hayi ngiyathokoza ungayiphathi imali ngiright ngemali yakho yebo ngiyabonga mkhulu amen Okay, sure. All right. Sikwikakasi kwindaba sinokhehlelezi la. Uyahlola, uyafona nje ubeka inkinga yakho usho ukuthi ufisa akuhlolele ngakumuphi umkhakha and then uzobe siyakuhlolela ke. Inamba u0861 596 596 sisela month now sikhuluma noNhlanhla. Hallo Nhlanhla. Yebo sabona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Sikhona asizwe indaba yakho ma. Yebo ngezwakala. Kakhulu siyakuzwa. Oh ngiyabonga ukungena uyigagasi. Sure. Ngibingelele ku Dr Mkhulu. Hayi nguDr Khehlelezi. Dr Khehlelezi. Amen. Mkhulu nginenkinga. Sengidlula ngisho nawuthandaza manje. Angazi into zami zimile nje kumnyama angazi ukuthi indaba. Ake senze kanje sisi. Angeke ngikuhlolele ngizokuadvise. Uma sekuzosa kuba mnyama kakhulu. Uzongalilahli ithemba sisi ngalesikhathi uthi wena usuhlulwa ukuthandaza. Ila uNkulunkulu kunempendulo asuke seyehlisa. Uma ucela kuNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, lindele okuhle, uphinde ulindele nokunjani? Nokubi. Ngiqedile sisi, sekuyakhanya phambili. Ungabe salala ebusuku, thandaza kakhulu kunakuqala. uNkulunkulu akubusise ngikhuluma isibusiso phezukwakho. Yilokho engizokusho nje. Ngiyabonga kakhulu. Amen. Okay, siyabonga kakhulu. Asiyekho anonymous eThekwini. Hello. Hello. Welcome to Indaba sekubingelela. Yebo njani? Siphilile kunjani kuwena? Hayi siyaphila. Yebo, asikuhlolele. Yebo, Dr Khehlelezi. Yes ma'am. Ngisacela ukuthi ungihlolele izinto zami ehambi kahle. Angazi kwenzakalani. Ubani sibongo sisi? Oh, okay, anonymous. Okay, anonymous. Yeah. Right. Yeah. Yazi lo sisi mangikhuluma naye la but Alex. Kuthiwa angiphakamisa igama ngithi HOD. Angazi makuthiwa ngithi HOD ngikhuluma ngani. Uma ngiloko ngikhuluma naye lo sisi la kukhona into engiyibonayo kuthiwa ngigibela ibhanoyi ngiyephesheya. Uma ngiyaphesheya kube sengathi ngithi kunendaba
emfunayo lo sisi kodwa ethinta umuntu waphesheya kwezilwandle owesilisa iphinde imbuyise emva ngithi mina kukhona umuntu wadlula emhlabeni wayemkhonzile lo sisi kakhulu emkhonze kakhulu njengomuntu angathi uyamvikela kodwa lo muntu abahlobene naye wathi uJehova kukhona abantu abahlanganayo njengomuntu angathi ngabalothisha ababili mabehlangana labantu kube sengathi ngibala futhi abanye abantu abangathi bayikomiti wathi uJehova lo sisi bekufanele ukuthi ngabuke wangena engozini yemoto wathi uJehova idlozi lakhe limvikelile kwangathi kunomuntu owane emoto owayemgangela ayi khuluma sisi Yebo ngiyeza nje yebo kushaya khona noma kushaya eceleni ukuthi ayikushaya khona osixoxele kwenzekani kudingakala ukuthi nje ngibe nazo ingozi nje engazazi vele iqhamuke lalela sisi yazi uthi umoya ingcwele ukhona umuntu wadlula emhlabeni wayekukhonzile ongasona isihlobo sakho uyangizwa ngithini lo muntu sisi yazi uthe makadlula emhlabeni wadlula njengomuntu owayekumuntu owayehlale kuadvisor ngezinto noma ekubiza ebona something good kuwe wathi umoya ingcwele wena uyamonezelwa nala othweni uhlala khona nala othweni usebenzela khona kunabantu abahlangana ngegama lakho wathi umoya ingcwele sebeke bakuzama nangento engathi umeqo wathi uJehova uma uzobanqoba labantu sisi kufanele bese ngathi sikwenzela isiwasho bese sithi akuyobasa umlilo ehlathini uphalazele phezulu kwalomlilo ucishe ngomphalazo yebo amen okay usuxolisekile yebo alright siyabonga ukwindaba egagasini ufisa ukuhlolelwa kunanoma iphi indaba unga raise nje usho ungaba anonymous mawuthanda inamba u0861 596 596 asiye komunye anonymous ke lo osifonela from Emzinto sabona anonymous Yebo Alex njani sikhona kunjani kuwe sikhona ukhuluma no-anonymous ezinto yebo anonymous ngisacela umkhulu akangihlolele mkhulu sengiphuphe kwaze kwakabili ngicela ungisize angazi sisi uma ngikhuluma nawe manje noma ukhona umuntu wakwakutshela yini ukuthi kwakunamawele ekhaya kini uma ngikutshela lento uthi uJehova kimi ikhona into okufanele bese ngathi thina siyayifuna ngithi yazi wena sisi mawuzosizakala ngabe sithola umntwana oyiwele noma sithola umntwana ongakathombi ngithi akakayokukhela amanzi empompini bese lamanzi uyawathatha uwasebenzisa amalanga amathathu kodwa uma sizokhuluma nalamanzi uthe umoya ingcwele asithole lo mthi abathi umavula kuvaliwe uyangizwa ngithini lo mthi siufake phakathi nawo lo mthi abathi ubhubhubhu bese siufaka phansi ngithi lento awuyenza ngathi uyayiphalaza uphinde enye bese ngathi uyayigquma ngoba uma ngikhuluma nawe sisi yazi ngibona ujika kuba isigwili ngelinye ilanga njengomuntu ongabuza onikela kimi uthi no Khehlelezi ngicela ukuzobonga wangilapha ukhulume nami phela uma usuka la sisi kunamasango azovuleka kuneminyango ezovuleka njengoba ngikhuluma nawe njengamanje ngoba kade wawuhamba nawe ngubuzeka kube sengawuthola usizo wathi uMongcele kunekhehla namhlanje lithe enough is enough njengomuntu angathi namanje kuyavuleka iminyango kade sivaliwe kodwa thola umntwana omncane sisi akukhela amanzi bese lamanzi wahlanganisa ku20 liter bese ngathi lento uyayithatha uyifaka lento okuthiwa umavula kuvaliwe ufake nobhubhubhu bese ugquma ngamalanga amathathu kuyobe kuphelelisiwe kuwe ngizothola phela ubhubhubhu nolobhubhubhu phela kulula sisi lokho uhamba uya lapha emarket okudayiswa khona imithi noma mawukuthi awubathembi uze kuKhehlelezi ngizokucaphunela nje imithi ngikunikeze ngiyabonga mkhulu amen amen okay siyabonga kakhulu ngiyabona ukuthi intokazi Khehlelezi namhlanje sifona ngobuningi ngokujwayelekile kuba izizwa eziba nenkinga so abantu besifazane ibona namhlanje abaphumile bafona nje kakhulu ukwindaba egagasini siyaqhubeka 0861 596 596 alright before we wrap up asithathe uonke from Cape Town ukwindaba onke sawubona sawubona futhi kunjani siyaphila kunjani kuwena asiyaphila nathi futhi sure kade ngizama ukuphumela it's been months it's been 2 months kade ngikulandela lo baba kade ngimbuka but hayi akatholakali okay usephambi kwakho njengamanje shona ufisa akuhlolele ngani ngicela nje angihlolele okay ngazoqala ngathi ngicela nje ngibuke nje okay but into engizoyisho ngizothi kanje ngicela ungitholele intambo egreen egreen mawuqeda ukuthola intambo egreen njalo ngama Fridays ngibase number 30 Waterkant epharmacy yami lapha eThekwini Cape Town which means next week Friday ngizobe ngikhona ngizofika lapho bese ngikukhulekela ungiphathele nobisi
ngizokukhulekela lento bhuti bese siqaqelize I see businesses kuwe kodwa at the same time ngibona ukakwe izitha enemies. Yeah, I do. Ngiqeda manje. Alright, sure. Siyabonga kakhulu mfethu wenze njalo ke. Ngikholwa ukuthi uzokhumbula Friday next week. Igama lelo yes. The water can't. Sure. Enzeleni Themba? Show network. Sorry Themba. Sorry show network but ngizocela uthathe le number soyinika khona manje. Sesiyagoqa ke Khehlelezi sisalo sinikeza ama numbers akho. Ngiyababona bonke abalaleli bethu abakwazi ukuthi bangene emoyeni but ke luckily noma ngabe kuphi la ukhona ungasebenzisa le number zosinika yona. Okay, into engizobatshela yona abantu ukuthi officer othi mina nginamali kodwa ngiyafisa uKhehlelezi angisize. Friday uzothola ithuba na Saturday. Ngizobe nginenkonzo yephasika ngigeza abantu inyawo. Ozothatha isibusiso sakho evereleme emahlabathini la engisebenzela khona kwi-navigator uthi nyanga yodumo mzosi nabantu abaningi abazofika inkonzo iyaqala Friday ngo7 ntambama yangena inkonzo la evereleme na Saturday futhi na Saturday emini inkonzo yabasha abafuna ukuzohlola abashayele nambeni ethi 060 623 2906 noma bathi 071 130 7808 noma bathi www.drkayonline.co.za www.drkayonline.co.za bawathola ama details ami wonke khona. Siyabonga kakhulu kwindimandumane. Khehlelezi ke bekade nathi masifica sesiphakathi uzokwazi ukulalela lihlelo kahle sewedwa kwi-app ulishare nanabantu bakho as well. Ungaya nje kwi-app Kakasi FM and usibuke na kuyona i-YouTube channel yendaba Kakasi FM. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku.